Iqembu Umkhonto Wesizwe Party lisola umasipala weTheku ngokuhluleka ukuhlinzeka izakhamuzi ngesidingonqangi, inkohlakalo, ukungasetshenziswa kahle kwemali kumasipala, ukuqashana ngokwazana kanye nokuwohloka kwengqalasizinda. Lo masipala some weeks ago bowuyovela kwiskopa eParliament kwavela inkohlakalo eningi ivezwa amaComrade weMK Party ahlala kwikomiti leskopa. That is why we are here today. We are here to say enough is enough. We are here to say abayeke ukuthi umkhandlu bawenza istokfela sake makubo. UNomvala uthi bayiseka ngokugcwele imikhankaso ephikisana nokugcwala kwabantu abakuleli ngokungemthetho. I-March and March ilwela into right. Uma ngabe ithi ama-illegal immigrants must go. Because, comrade, if you are called an illegal immigrant, it means you have broken the law. Kuchaza ukuthi ula kulelizwe ngokungemthetho. Umholi wenhlangano iMarch and March uJacinta Ngobese Zuma obeyingxenye yemashi uthi basamile ekutheni bagoduke abantu abakuleli ngokungemthetho ungakashaya umhla ka-30 kwephezulu. Lama drugs abayifida ingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka-30 asintshontshi asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka-30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni. Iziphathimandla zikamasipala weTheku zinikezwe izinsuku eziyishumi nane ukuba ziphendule kulezi zikhalo.